Sanibona bafethu, igama lami nguSanele aka Jonta Inkabi. Bafethu, we are back with another video, we are back with another analysis. Namhlanje bekudlala Orlando Pirates. Orlando Pirates nemagesi. So mayidlala ke Morocco yawina hayibo man, bekudlala Orlando Pirates yawina ngo 2-0. Sibuli. Ithanda. Ya badlala uHakimu. Ibuye kanjani game? Moja ngithembe bagrand abantu lapha besibukela. Showcase. Ya, igame siyibonile. Ake sithi ukubheka nje i-previous match. Orlando Pagania. La igcina idlale khona ne-draw, ibhekene nesikhukhuna. Nakhona isikhukhuna ngoba sasisinqamela yona i-draw because sasi-attacked. Siyazi sonke ukuthi sibo powerful lapha kwi-defense. Yabo. Nakhona uma ngithatha ukubheka uthe ucoach labadlala ababa ama substitute kuleya game Isikhukhuna babe ku starting lineup baqala umdlalo kuloko. Ngabuka ngathi uReinforcile wafaka u-A team wathi ufuna the best uLukhojana Jukjela Apolis wathi Mbuthumo wathi Mufokeng wathi Van Rooyen hey ubefasile ucoach. Ngabona uthi hayi kusho ukuthi ufuna ukuzodla amahlanga. Ngeke ngabona somehow omunye ebhalile ukuthi ayifiki iweekend bezokwazi ukuthi bahlale emhlabeni obafanele. Hayi ngathula. Enye into engiyibukele kwenzeke into engajwayele ukuthi iyenzeke engenzeki noma ngabe ubani i-match delay. Phela sonke siyazi ukuthi u-match delay walapha emakhosini. Yabo izathu ke kona asifani ngapha bekuyisimo sezulu. I-Orlando Pagania yenza ukuthi kube ne-match delay. Kanti ngapha kusuke kuabalandeli abengakaqedi ukungena besangena bezobhekelela amakhosi. Yabo Khosi Nation. Yabo ngizokuthiwa ke bekuyi-lightning ke lapha yana ivimbile yaqala cishe 6:15 igame. Hayi imagesi siyibonile idlalile ngaba nethemba ukuthi hayi no izokwazi ukuthi imake yenza amabhola. Ngabuka ngathi no iPirates ifike la ucoach wathi la ngifuna ukuzothela isibhaqa i-work efficiency yabo Mofokeng yabo Mbatha mfethu ibingaphezulu Van Rooyen ibingaphezulu wondaba ibingaphezulu kwemagesi. Yabo kufana nokuthi kuzola uBig Show angazi nomuntu odlala iboxing omunye ngendlela Mayweather bamshaya Mayweather. Yabo so ibihluleka ukuthi ibe constant imagesi ukuthi izolibamba ibilmaka ibhola emuva malifika esiswini bazohluleka ukushaya amaphasi li-interceptwe kalula ibhola isiyahamba isiya attack iPirates. Yabo and beyimisele ngokwinquma imagesi umfukeni shaya assist lapha nolibamba ibhola waliphasa lathola abani i-striker lapha uMbuthumo lakhale nethini zabopha ipoki lasuka ibhola 9 minutes njalo la 9 minutes 9 nakhona futhi ibe khona i-attempt ebeyi offside. Ubona ukuthi hayi la kuzoshuba angazi noma kona ngezwe ngazathi khona ucoach waye right for imagesi ukuthi yenzakalani because le bengiyibuka namhlanje cha isazoba ukudla kwenduku. Ya lo umjidelo wafena imagesi phela imagesi ayipromotiwa ngithi promote yafika yashaya iPirates yashaya iSundowns kwi-final eKhaleni. Then after maybe 6 or 7 games they let him go. So and I thought lo mjidelo uzobuya yabo because iCV yakhe sithe ukuthi but after that like yabo then enye into engiyibonayo Chiphezeze bakhetha ama games. Asazi noma bekuyi-protest le for coach ukuthi coach bamfakanga ebhenchini bele kuma stands because akuyona i-performance yemagesi le. Yabo makuthi ikhale black label noma usuke efuna 100,000
shuthu uchipi zeze odlala kuligi cheap 100,000 no akuse uchipi zeze wakuyikhapha izezi 100,000 ogeza amalokhujana ama-players ama-strikers ama-team amakhulu even i-body language uchipezeze uyathetha bethu uyathetha uchipezeze uba yisipoki yabo makuthiwa kunawo 100,000 la hayi khohlwa ya kona kwenzile ama-save ambalwa mhlawumbe benzele ukuthi isithunzi sakhe singathunazeki ngingazi yeah noma bebethe nje hayi for the coach abakore 2 then after lokho hayi sizobuya sidlale because ayi ngoba nendaba yecoach singayazi ukuthi konakelephi and futhi mangibheka abadlali aba-experience kwimagesi abekho ukuthi yabona-ke manje esiswini baphethe bani noma ngathiwa yedwa even nakuma-defense noma ngathiwa akekho mfethu ozokhanda ama-move akekho umuntu uzamile uMashego wayilokhujana kodwa mangabe seyeqile isenta bekufika kuhluleka amaphasi isheshe imange ivale ipace iPirates bese iyalibuya iyalithunga yabo yasubstitute faka umNemtanjela yafaka Dijongo yafaka yafaka iOrlando Bhakaniya abixhobela abixhobela and lokho kuprove ukuthi cha ayibaba banasi squad Pirates yona into I think ebi short last year yabo bane squad bebekhala nge-depth and i-management yabo yabalalela i-management ye-Pirates because last year basebekhathele ila iSundowns wathiwa isishoda nge-depth sifuna masifika masikhipha umfukeng sifaka omunye umuntu sikhipha umfukeng sifaka apolice yabo nabo uMorim nabo maswangwani futhi uMorim ke mfethu performance cha laphana kahle kahle into eshaya iPirates isifo sase-South Africa you create ama chances ayi-30 but you only score 1 goal first half or ukora but amathuba ubunawo yini beyihlule ukuthi masebefika lapha phambili umbuthuma apolice ukupenetrate bengithi mina first half amagoli awu3 azongena mina bengitshela ukuthi zothi mina ngitshela ukuthi 4 ilento besikhuluma ngayo kulomdlalo weSundowns izolo lokho ukuthi badlala kwiChampions League they want to create 16 chances and 1 goal ubelebe bambekhanda ithi sicishe samanqumo mbonini basenzima we have ball position we have izinto ezi-useless when it comes to big games right back qulela phezulu etafula yathi ayinawo umuzi ePirates angazi mfethu yathi ayinawo umuzi Orlando yathenga ipikile nothayela elitholile a chance ebeyifana ncamashini nethole ushalulile nethi yena ubese eyedwa kakhulu umuntu omakayo ekude yabo okwakhe walichipa laphuma phezulu kwepali leyanto uyichipa ihamba ikhela ifike idle khonini yabona bekumele nje kube imvula kahle kahle bengafika ngisho na 8 amagoli la because iground belithe litshekele ngapha kwimagesi imagesi uma iattacker inyuka umqansa bayakhathala uma befika la eCenter ngoba liground laba bePirates kuyahlela yonke into iyahlela nje lapha ya ukuthi sifosini sase-South Africa sishoda and uma uzothetha ukubheka abantu ababene skill sokuconverter yilaba abakudala even nama-international lapho abadlali bangaphandle hayi okufaka umbesuma kule scheme lese-Pirate kuzoba ngazathi amabhola mhlawumbe awu-30 uyalithatha uwajugela njenge-netball yabo ku-easy nje ukuthi walibamba washona phambili wathola i-chance igoli lelo sishoda leyo akekho yini abantu because ngiyakhumbula uBenny McCarthy ewu-forward players coach ku-Manchester United bapick up o-Rashford nenzeni kwaba khona umehluko ilento esesiyidingayo la ukuthi kube khona abantu abazotrain i-striker to convert ama-chances yabo even set pieces ayikho lento ebeyishawa uMagesi makuthiwa ishaya ikhona nami ngingashaya ikhona entswempu kwabi kunale eshawa uMagesi first half second half ayikho efike yayi-aerial ball ukuthi izohedwa ilokhujo cha bishawa ivele ikhishwe kalula beyungabeka ngisho ukhipha yedwa
basuke bonke abadlali bePirates asale yedwa ubezoyikhipha futhi ngenyawo noma ngedolo ngoba belenda la phansi ama set piece yabo into ekunike iopportunity ukuthi ungalikora noma kube umdlali oshaya i-on goal kufanele uyishayisise ikhona noma ngabe kuthiwa i-set piece yabo angazi noma bengizothi beyidonga cha bekubheda kumagesi yabona mfethu yabona nje speaking because iPirates is a big team yabona mathiwa mfethu ama South African players nama teams aphume ke lokuthi we create chances we want to create convert yabo noma ungacreate ama chances awu3 wazi ukuthi noma goal awu2 stand ishayile because into abashaya ngayo le North masidle Champions League even noma sidle Club World Cup noma ngoba kuzoba World Cup sifuna ukuphresa ama chances amaningi ukuthi show umdlali uthi na leyo nto abayithanda ethi hey we are creator create nje chance kuthiwa igoal chance goal ishawe nje practicing shawe long ball ufunda first touch ufunda ukukhahlelela at least ibhola alithiwa livinje ukeeper at least noma yipali yabo but nje lento yokcreate kakhulu hey ama stats akushawe nje igoal nje shawe kwazi ukuthi okay at least kube u50 wazi wenza ama chances awu10 unama goal awu5 at least or 30% yabo or 40 ama chances 10 chances 4 goals adlalile amabhakaneya ngokuyimisela but iscore bekungasewona iscore ebesibhekile ukuthi ingawina ngaso especially i-team efana nemagesi kanje amagesi sarendile nje yasho enye into angazi mina ukuthi ngizothi yini khambe kahamba kwanesimo sokuthi khona into ebonakalayo lapha kwi-center middle esidwedwe nje esimnyama ongazi ukuthi bekuyini umsebenzi waso and ngendlela ebesizitshwa ngayo ngaze bebengasiboni lapha egroundini second half asekho besimayelana nani lesidwe yabona ukuthi iPirates ngoba ihlezi idlala nje ngomuthi uvele asekho wrong asuna ukuthi umuthi loya because why referring ayisusanga le objects le ayisuse no acele umuntu azoyisusa and second half i-complexion ye-game ishintshile because bengasekho lento lesastwet ithe mayifika imagesi kwaba ngazathi kunomehluko nyana sebeya pick up sebeyakwazi ukumaka sebeyakwazi ukuphaselana lesastwet besingekho noma vele kuhambe kwahamba futhi ipace yakhona yehla abebekwenza kodwa kube khona umehluko angazi mina ngizothi kuba simayelana nani kodwa cha nisibone yabuyela futhi icamera yasibona seduze manje sesisibona cha isidwedwe angiboni ngayiphathi ukuthi umdlali ikhumuke phi le nto cha ayitshengisi something asazi kodwa nje first half besikhona isidwedwe wakhala amagoli performance be 10 out of 10 okay second half asekho isidwedwe no goals kusho ukuthini lokho kubo khona indaba mhlambe esidedweni asazi mhlambe nina enaziyo noma enicubungulayo seningasitshela ukuthi isidwedwe khambani ngaso siperforma iperformance bekumnandi egrinding isidwedwe sikhona mase sengekho isidwedwe alisabhakuzi nethi yabo even noma sekungena ama substitute sekuthiwa ish kubanjwa amagoli ucishe kwangena igoli ithini indaba yesidwedwe yabona isiboleke nathi noma ngingenayo i-team yami ngizothi ngiyibolekela sona kodwa nje nabanye akeke bayizwe i-taste ukuthi mhlambe masingabeka isidwedwe lesisona futhi lesiyana egrinding ukuze nathi sibone umehluko ukuthi uzoba khona yini yahlanje lesidwedwe sidinga la khona uthola ama subscribers amaningi thola ama views amaningi abo mashutha nje sisibeke la lesidwedwe lesi siyasinga lesa sidwedwe sizake la kwi-mic sizake nje la masiqeda kwi-mic sisibeke phezu kwefoni sisibeke phezu kwe-laptop mhlambe asazi sothola subscribe on YouTube followers mhlawumbe ngingasichazela kancane lesidwedwe lesi singasibeka la noma siyingozi noma kwenzakalani anisichazele bafowethu lesidwedwe lesi because into ngaphandle kokudlala this is an advertisement
i-Betway South African Premier League. Angazi ngayibona mina ama league serious objective grounding. If kwenzeke lelo phutha into ezosusha immediately. Yeah. And awukazi ubone kudlala amanye ama-team ngaphandle kweMorocco. Ngaphandle nje kwe-Pirates. Ukuthi kube nama-objects. Ngeke uzobona i-object. Ngeke yabona lento le uyinani nje bafethu imagesi benzoshaya ngaphandle kwedodwa. Uyabona. Benzoshaya nje kabi. Ngoba kwaba ngamaqanda ngazi kanjani amaqanda kwakhona no-5 rand la percent kwaba khona no-5 rand I think 2 seasons ago kwaba no-5 rand umdlali umedlula ngo-5 rand eyo uboyiseshe lento le kwaba no-5 rand ama-coins lapha yabo lapha esent la bakhona khona isidwedwe khona ama-coins awu-2 lapha so nje bafethu i-Pirates Mthwebo ayidingi yonke lento lena mfethu ayidingi esingavathela noma ngawo ayidingi ngoba manje iwinini sesoyithatha si-reduce to esidedweni isidwedwe FC yabo this Dwedwe one winanje nishaye abantu kamnandi siyazi ukuthi vele iligi vele nixukuzelwa izizwe kodwa nje bafethu winani into enhlini kamnandi nje ningayiwina object because kusekhona uKhadoso. This is the best opportunity ukuthi nithathe league nabo uKhadoso noMethusi bayansisa futhi uceliwe kamnandi abaphathi beSundowns noKhadoso ukuthi nje abaqhubeke ngalendlela abaqhubeka ngayo babhentshe uLokhujana babhentshe uShalulile bangene uMethusi kwazise phela i-team nayo enye ifuna ukuthi ithathe i-league ucelile lo yamfo ngimzwile wachaka aqhubeke impela perform ngani bangamxoshi ucoach ubecela ukuthi angaxoshi uKhadoso bacela ukuthi nje Shululile behlala ebhenchini cha kuhle impela yabaqhubeke bahlale ebhenchini izokwazi ukuthi Orlando Bhakaniya noma yiphi enye team ikwazi ukuthi inyukele phezulu till ize iqubule i-league yeah so asembe ukuthi bafethu izidwedwe ngeke siyibone makudlala neLokhunja neKaizer Chiefs ngeke siyibone lezo zinto emadlala eSundowns kodwa siyazi vele ukuthi niye kuba idwedwe ama-coins namaqanda kahle Object FC amanye amazwi amanye ama-team ayenza into efana nale but nje ngaphandle kwesidwedwe bafethu i-Chiefs performance ingenhla i-Orlando Pirates abadlali bebentswepu they gave their level best the only thing nje uconvert ama-chances abantu babe neskill by the way uMbuthuma ne performe kamnandi ukudlula uMahopha evidence yabo performe kamnandi yabo ngoba ube khona ube involved kuma move enziwa apolice Mofokeng yabo ube khona kiwe phambili kiyo unlike ukuthi evidence ngizohlala lapha mangabe ethe ama defender awuyindawo akasezukubamnyaka enye into futhi engifuna ukuyicacisa ngiemphasize uMfokeng uke wabuya second half wazoma kuyibhola wayoliphasa bahamba attacker yabo lento engikhuluma ngayo ukuthi umdlalo uma effective kusekukhulunywa ngale akubi mnandi ukuthi anikwe ibhola uzodlala yena uma ephaselwe ibhola amakelo njengoMatthews wangale kubafana bestayela yabo kumnandi noma ngathiwa useyabizwa ukuthi woza sizopressa la cha uyabreaka uyateleka yabo so if umuntu oyistar njengomFokeng ayikwazi ukuthi yena azomaka lapha kwi-right back ulumakile walithola wagudla waliphasa la esenta kwaba imove eyaphambili okusho ukuthi uma uyiplayer iba nayo leyo nto leyo uyacontribute eLokhujeni so uKhadoso methi hayi umdlali hayi ukuthi uma engakori amagoli ayikho into ayenzayo uyacontribute yini la icontributor ngayo uLokhujeni because uMfokeng ngiyacabanga mncane kunoMatthews even nangomzimba mhlawumbe but uyakwazi ukuthi no uma umdlali uyakwazi ukuthi ube responsible uphinde umake nani ke kube ne creation from angithi yabona
contribute lo muntu loyana imbe imfanele kahle kahle nje i-triple man of the match ngegame eyi-1 ibimfanele yabo. So uma uthi uyayibuka igame fanele uabone ukuthi this is how you become effective winger ebholeni. Abuka amagame noma uyahamba uyodlala ama-video games bam akababuka abanye abantwana ukuthi yena unomzimba oright uzokwazi ukugijima nani kodwa i-mindset yakhe ukuthi I must play fanele adlale ibhola yabo. Lokho ngikuncomile kumfukeng beyimfanele well deserved. Well deserved the Pirates idlalile, this was like a training session. Yeah, beyise training lapha training straight session. But bafethu I think we come to the end of the video. Idlale kamnandi Pirates ngaphandle nje kwamathizethize. Until the next game, danke siyabonga. Sinibone ngokuzayo. Sha.